Assalamu alaikum. Sanibonani ma-Afrika mahle, if not umhlaba wonke. Bafowethu nodadewethu, ngizokhuluma iqiniso elibuhlungu. Kodwa ngoba sengibonile ukuthi ingcosana iqiniso iyalakha, iqiniso liyamkhulula umuntu. Abaningi abayingcosana bayakhululeka indaba yeqiniso. Libuhlungu kodwa ngizolikhuluma. Ngelinye ilanga uCharles Glass lo owalokuzana owadizayina iCastle Laka wathola umntana wakhe edakiwe, wamshayela isibhedlela, emthola nje edakiwe, wamshayela isibhedlela. Uma esefika esibhedlela eyombona umntwana esesober, utshwala sebuphumile emzimbeni, uthi baba wangishaya kabuhlungu kangaka ngoneni? Awulalela impendulo. Nkosi yami, awulalele ema-Afrika omuhle, ulalelisise impendulo kaCharles Glass ephendula indodana yakhe. Iyabuza ingane, baba wangishaya kabuhlungu kangaka, awubheke ukuthi ngidumbe kanjani, ucishe wangibulala, ngenzeni? Uthi uCharles Glass kumntana wakhe, asibuphuzi siyabuthengisa. Angikuphindele, ngikushayela ukuthi wena wenze into wrong. Asibuphuzi utshwala siyabuthengisa. So utshwala buwumbulalazwe, kodwa akufanelanga sizibulale thina, kumele sibulale laba abazobuthenga. Njengoba izwe lifile kanje, njengoba umhlaba ufile kanje ngenxa yotshwala. Angazi noma ungizwa kahle ema-Afrika omuhle. Lalela-ke ngiqhubeke. Kunabantu abasebenza iminyaka ewu-45, abanye 20, abanye 30, esebenzela imiliyoni noma isigidi samarandi, noma esebenzela u-500,000. Athi la eretire khona, bamnika u-500,000, ayibone ngathi wenza imali enkulu. Bamnika imiliyoni, ayibone ngathi wenza imali enkulu. Bamnika 2 million, ayibone ngathi wenza imali enkulu. Whereas kunabantu every hour benza ama-millions. Siyakwazi lokho singama-Afrika. Inkinga yethu yini ma-Afrika mahle? Singamagwala, asizethembi, sithanda izinto eziza kalula. Angikuphindele, singamagwala, asizethembi, sinomona, asifiselani izinto ezinhle. Omunye umuntu mangabe enento enhle ufuna ukumbulala, umthathele yona leyo nto leyo ngoba uyagula. Abantu bakithi base-South Africa, ayangithi base-Afrika, ngoba baningi engibaziyo base-Afrika abavulile imiqondo yabo, abaphumelele empilweni. Kodwa ngikhuluma ngabantu abaningi base-South Africa, banomona, bayagula, isifo leso. Banamagqubu, isifo leso. Banenzondo, isifo leso. Bayazazisa, bazazisa ngento abangenazo. Banomhawu, bagreed abantu base-South Africa. Abafiselani izinto ezinhle bebodwa. Omunye makungathi uyaphumelela ngifuna ukumcindezela, okunokuthi ngimbuze ukuthi hawu mfowethu wenze kanjani, ngifuna ukumcindezela. Lalela-ke, ulalelisise. Umsebenzi lo wenzayo uyi-scam esisemthethweni. Angikuphindele. Umsebenzi lo wenzayo manje uyi-scam esisemthethweni. Bazokumunca igazi abelungu, bazokumunca ilokuzana i-energy, bazokumunca umoya, bazokumunca amandla akho, bazokusqueeza, bazokuvoma njenge-orange. Uyothi la ungesenamsoco, wafika la ubiza nge-lady, ubiza nge-gentleman. Kodwa mangabe wena usugugile, usuphuma sesishayela isikhathi sakho, umlungu seyakudelela nokukudelela athi nje is fucked up.
You are finished indaba yakhe iphelile angisakufuni I want young blood wena you must go home and relax thank you for wasting your time akakutsheli lokho umlungu yazi ukutshela ngani ngelanga lakho le farewell umlungu uzothenga iwash elikhulu elingaka elibhalwe igama lekhampani athi ngifuna ukuthi mawuqala ubheka le wash leli wazi ukuthi kuyasebenza la kule company guess what the day le wash leli ulibheka uyothi mawuthi uyazibuza ukuthi isekhona yini indlela yokuthi ngingaphumelela iwashi likuphikise lethi cha nawe uyakwazi lokho so bafowethu ningilalelisise it's never too late and is never over until God says it's over akukapheli until umdali athini kuphelile kunebhizinisi engiyitholile i-investment okay ngithe mina ukhona ukulinda 45 years noma 35 years ukuthi uthole ini i-500,000 noma i-million right ngithi mina kunebusiness engakwenza uretire after 2 years mawufaka wena i2.5 kule business le bemali yakho lena bese bona bakuboleka i500,000 okuwukuthi $500,000 bazokubekela leyo mali leyo bakinvestele yona for the 24 months which is 2 years uthola u280,000 uthathe wena u380,000 I'm sorry uthathe wena i280,000 kube imali yakho uyidraw wenze whatever leyo ufuna ukuyenza bese uyabheka ke manje la emndenini ukuthi unonkosikazi noma unamakhosikazi unezingane ubafakele bonke bona ngama 10,000 ubathengela ama position wabo nga5 bese wena imali esalayo usuzistakela wena manje ake ngithi kwenzeke unkosikazi mhlawumbe amakhosikazi mabili abantwana mhlawumbe bawu6 kusho ukuthi wena uzospenda malini i80,000 ubafakela ngama 10,000 angithi usale wena ngemalini nge20,000 ozostakela wena ngayo bese le mali uyifaka ini uyifaka ama 3 years manje ama 36 months umuntu emunye uzothola 7.8 million kulabantu laba obafakele that means kuyobe ku2031 wena leyo 7.8 million uzoyiphinda kabili kusho ukuthi uzothola 15.6 million wena ngo2031 uma ngabe uzimisele uyayithanda uyayizwisisa lento leyo engikutshela yona nazi inamba zami 078 214 3189 naku WhatsApp yangithola ngaleyo 061 458 5537 061 458 5537 ngelinye ilanga unjingalwazi wakhuluma amagama abhlungu wathi uma ngabe uthatha ibhokisi lo banana ne20 million noma i10 million uyibeke eduze kwemfene imfene izokhetha ibhokisi lika banana ngoba imfene ayinalo ulwazi ukuthi mangikhetha le20 million ngeke ngiphinde nguswele ubanana uma ubeka umsebenzi kubantu abamnyama uthi wozana ecompany ethize ngiyaqhasha abantu abamnyama bonke bazobe begcwele lapho ngoba bajwayele ini ama easy come easy go imali engena manje iphume manje ngoba umuntu omnyama akanalo ulwazi ukuthi uma ngabe ngiinvesta imali ngilinda noma ngabe u20 years abelungu bayilindi 20 years iphume le mali i100 million abantwana bama baphinde balambe noma angiphinde ngilambe noma ngingaze ngife ubhalisa ibeneficiary umntanakhe ukuthi mangabe kwenzeka ngiyahamba emhlabeni nangu umuntu ozohola le mali ngithi ke bantu bakithi ke abamnyama nali ithuba lempumelelo ongizwayo ukuthi ngithini ngithi mina ukhipha 2.5 icompany kuboleke 500,000 bese ustake ngayo ulinda 2 years uthole u380,000 ngo2031 wena uzobe uyimillionaire kanye nabanye asebe ama-millionaire ezisikhuluma nawe kumanje oyifunayo lento inamba zami 078 214 3189 061 458 5537 uzothola ilink bese ngiyakuchazela ukuthi le 2.5 yakho uyifaka kanjani ukhohle nje ulinde nje u2 years kuphela ubone ukuthi impilo yakho angeke ishintshe yini forever after these 2 years lingathi ke kusasa beningazi anitshelwanga nina ama-Muslim anomona badla imali bodwa bese nesiqambela amanga kusasa nethi sithwele singathwelanga sibe sinibonisile indlela yokufinyelela empumelelweni
sengathi ningavuleka amehlo ke nivuleke ingqondo niyibone lento enginitshela yona nishintshe impilo zemindeni yenu nishintshe impilo zabantu benu nishiyele abantwana benu amafa abonakalayo ukuthi masenihambile emhlabeni abantwana benu bangasale beniqalekisa bethi thanks for going vela usenzelanga lutho. Kuhle kanjani ukuthi mawusuhamba emhlabeni abantwana mabekubona eboxini ubona abantwana bekhala kanti bakhala inyembezi zenjabulo ukuthi makuyilo mama makuyilo baba sila sikhona ngenxa yalo mama ngenxa yalo baba ndlelandle kukhanyele gogo kukhanyele mkhulu nala uyakhona. Ngicabanga ukuthi nizwileke kanjalo. Ngiyabonga kakhulu. Sha.